abaswa Facebook, abaswa maposta, abanye when you take the word abaswa Facebook, abaswa TikTok, abanye when you take the word abaswa Facebook, abaswa maposta, abanye when ngazitshele nawe bona bathuko kanti abanye when ngazitshele nawe bona bathuko kanti abanye ngemasondo ngeyuko ngiyofika ngehlulu abanye ngemadela ngeyuko ngiyofika ngehlulu abanye ngiyedla mina ngeyuko ngiyofika ngehlulu abanye ayobaleka makhona njena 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 ayobaleka makhona sanibonani bafowethu, ngibingelele nje enhla nasezantsi kulo lonke izwe kumuntu obuka lo mbukiso. Obingelela uNtokozo Ngaxaba, nguNtofontofo ngomjikelo, mbuye babananga entenini esigodini sesikhonkwane eMzenze omnyama odla umuntu. Bafowethu, ngithi ngizonethulela na umsebenzi omusha ka-2025 la sikhiphe khona umsebenzi kaNtofontofo. Ngicabanga ukuthi nizowuthokozela kakhulu. Ngiyafisa futhi abantu bengadideki. uNtofontofo kusawumjikelo kusawuNtofontofo ukuthi ngoba nje sihlukene amaqembu. Lesilethela lona njengamanje lizotholakala manje nge-28 zaMashi kube kuLesihlanu loba seliqala ukutholakala, bese makuphethe unyaka futhi ngiyathemba sobuya ngomjikelo lo. Ngicabanga ukuthi bakhona abantu abaningi sebemazi kodwa nje uNtofontofo nomjikelo kuseyinto eyodwa. Bafowethu, sicela uthokozele kakhulu umculo nudlale kakhulu lapha enkundleni zokuxhumana zonke online. Siyathokoza kakhulu, inkosi ibe nani nisazolalela, nibe nephasika elihle. Mama,